Umhlaba unameva. Bangani bami, nize ningixolele ngihamba nginganixolelisanga, ngiyaxolisa. Kepha ukuhamba kwami akusho ukuthi angisanithandi mina, ngiyohlezi ngikukhumbula mihla namalanga. Bangani bami, ngibambeni ngesandla endleleni yameva yomhlaba uyahlaba. Ukuhamba kwami kulo mhlaba bekungaqondile ukuthi ngihambe ngingavalelisanga. Uma nilahleka endleleni yompilo, ngizonibamba ngezandla bese ngiyanikhombisa inkombandlela. Uma nilahleka endleleni yompilo, ngizonibamba ngezandla. Mina bengingaqondile ukuhamba ngingavalelisanga. Uthi endleleni yempilo bese ngihlabeka ngisindele. Uthi endleleni yempilo bengifisa ukuvalelisa ngaphambi kokuthi ngihambe. Uthi endleleni yompilo bese ngizobuhlungu kakhulu ngakho ukuthi ngithathe lesi sinqumo. Mina ngiyaxolisa, abomndeni nje ngifuna bazi ukuthi yonke into abayifisayo ngizobanika. Uma befisa impumelela besethuneni lami bazongikhanyisela, ngizobanika. Isibani kumina kuye bayikhombandlela bese ngibakhanyisela. Mina ngiyimpumelelo yabo elele kubona. Bangani bami, ngixoleleni, bengingaqondile ukuhamba ngingavalelisanga. Abangene kahle onyakeni omusha besiyababongela. Thina abanye sisange unyaka kwasekungena bathi umalume kabani okanye umntakabani usemshiyile umhlaba. Ngale kwalokho thina sikhoza kukhokhe ebuniwe kanye nani. Kanye nalokho thina bese sikhoza sikwazise kufanele sikholozelile. Engabe umhlaba uyazi ukuthi thina siphuca abantu ababaluleke kanjani. Thina kulo mhlaba sizimbali sisaqhuma, kepha siyawushiya umhlaba thina sikalindele mihla namalanga. Mina bengifisa ukuhamba ngingavalelisanga, kepha bangani bami, ngixoleleni, nami le ndlela ngiyikhethelanga. Mina bengifisa ngelinye ilanga, ngiyazi ngiyobuya kumina ngephupho, ngizoninikeza inkombandlela, ngizoba isibani, ngibe yikhandlela, ngikhanyiselene libe nami. Mina kunina ngizonikhanyisela. Bengifisa ngelinye ilanga.